Ngena lana ke babukeli beBlack Lives TV kuhlelo esilibiza ngokuthi izigameko zempilo. So-ke igama lami nguStufuza Dlanga Mandlezulu. NangokuBhuti uzivakashele namhlanje and ngiyathemba ukuthi mayeshare nathi isitori sakhe uzokwazi ukuthi athole usizo. Akhona ukuthi abhodle sidlule kulento le engenze ukuthi samgqilaza kuze kube today. So-ke asike sizwe ngabe usiphathele ini sabona kunjani? Yebo kunjani? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi igama nesibongo negama lendawo la usuka khona. Untando wakaDlamini usuka Mthando. yebo untando wakaDlamini usuka eMthatha. Oh, all right. Ukhulele khona vele? Yebo ngikhulele khona. Ufike nini la eThekwini? Ngifike ngo-2023. Oh, mhlambe uze lesikolo nomsebenzi? Ngize nje ngokuzojonga amatofo. Oh, okay. So-ke mhlambe isimo ekhaya besinjani ekukhuleni nje kwakho? Bangakuchaza njengomuntu onjani abazali? Ekhaya bengingumuntu nje kuba benikhulele emakhaya ke bendingumuntu nje ozeluselayo inkomo, ndifunda, ndaze ndagqiba esikolweni ngoku ndanyuka ndazala. Okay. Ngizofuna nje amatofo. Okay. So-ke yini le abagila ngayo? Kwenzakalani? Ithini into ihamba kanjani? Wagilwa yini? Mhlambe ngabe usupholile inhlizweni noma kwakapholi noma usa kwi-process yokuphola? Ithini into? Hey. Kahle. Into yandenzekalayo mina ingentombi kahle. Okay. Intombi endathandana nayo e-high school. Okay. Kahle intombi nje ayinhle hayi yona ayinhle. Ayinhle. Hayi ayinhle yamomera amajita onke ayezivela ngayo. Qha nganawo amandla okuyithola le ntombi. Yes. Kodwa wena wathola ithuba lokusondela eduze. Ndalithola ithuba ndaba nenhlahla ndathandana nayo le ntombazana. Okay. Sise high school ngaso sikhathi eso. Ke kumi yayisithi iseyintombi into ayikathento kahle. Iyasho kanjalo kuwena? Yatsho kanjalo kumina. Okay. Hayi ke megoduka kanje kuthiwa kuphuma isikole. Ndiloko ndiyiphelezela yanikhombisa nakuba phihlala khona ndiyibeka ngasegeyithini. Ingene kowayo. Oh, wena ugcine egeyithini awungeni phakathi? Ndigcine egeyithini akukho umuntu wabe ndimazi uma waya ndimazi. Okay. Hayi nyani siloko siqhubeka into kahle imani nivakatshela endlini ekhaya. Qha ke sasingade silale kulala sasenza nje khona lana ba ningalali kodwa. Ningalali kodwa nilale. Kodwa Thina sibiza ngokuthi ukusoma. Ya into enjalo. Awungeni phakathi kodwa ungena sangange angazi ujika la eduze ula eduze yes awuyiphala phakathi yes sona nenza kanjalo ya sasenzana ngoba sandani nethemba loba ngicina umuntu bayo. Okay. Iziphathe kakuhle. Okay. Yazofika kum nendaba sekuzinyangana sisenza le. Azofika nento ba ikhulelwe yona. Kucaka kuba okusoma besikwenza. Ukhulelisile nditho phakathi mina kahle. And bukholwa wena ukuthi ingane yakho? Ngendlela ebiziphathe kakuhle ngayo kumbe ndiyikholela ngoba ingane yakho ibithanda. Uyazi ukuthi umuntu uyakhulela mayisoma? Ndibuyikholelwa ndabuyikholelwa kahle. Ngela xesha ndandiyiva ngayo uba yes uyakhulela umuntu mayisoma because we private part yethu akusona isikhumba esikanje. Akuvalekile la. So kukhona imbobonyana noma kuthiwa incane kangakanani but isuke ikhona. So ama sperms ayaswima. Agijima futhi but kungenzeka ukuthi noma ngabe kuthiwa wena awungenanga. But aswime ngalendlela ukuthi angisho usuku seduze nesitho. Lesi sangasese usuku seduze. So mekwenzeka eswima ayongikhala kathi la phakathi then uyaqala umuntu aconceive. So kuyenzeka umuntu akhulelwe kade esoma ungakazi uzungena ungakazi uzungqongqoze futhi ungenzanga lu ugcine nje la emathangeni but still uyakhulela umuntu because isperm siyaswima and azidlali nengane uyakhulela bafethu ngiyazi ukuthi lapha emakhaya ngiyenzeka ukuthi niyangiphikisa but yenzeni research fundani izinto umuntu uyakhulelwa esoma
akudingeki ukuthi ufanele uzungene phakathi noma ukuthi ungenanga ubula eduze but still uzokhulela umuntu usoma so ke siyasithini into ke sesihleli sisu uyakutshela ke manje ukuthi okay ayibo khona ilungelisha lomndeni elizayo then wasebenza njani mhlawumbe ngoba watshela abazali ekhaya ukuthi ayibo manje baba lindelana umzukulu noma into wayigcina nje kuwena ubuka ukuthi ake ngiqale lo 9 months ngimbona ukuthi umkhaba uyavela noma cha hayi bona abazali ngabatshela ekhaya cha kwawukuthi ke nabo bathi bazobona kwesisu esizayo abathithanga hayi zabathethe bathi bazobona ngengane okay nami le ntombazana naloko ndiyikhapha ndisiya naye eclinic zonke izinto sizenza konyahle kahle kwazothi ngosuku olithile ifika kum seyisithi ay lento yethu ngeke iphumelele kanjani manje kuze umntwana kahle kahle ibingekho kwayona lento yethu yona inomuntu wayo kahle kahle kanjani manje because ubuza umphelezele nisuke nonke nihambe niwalk uzomshiya egate yini manje sethi hayi nami ndamangala ngoba nasesikolweni ebenganguye umuntu obethandana nabafana esima nabafana kodwa ke ndazama ke ukuyiqonda lonto wathi angeke abesakwazi ukuthana sekhona umuntu osebonana naye how okay yake ndahlala ekhaya kunokwaphela iveki ezimbanjana ndabona uba manje ndiye kubo lo lengane ndihambe ndoyijonga lento kahle sasesiqedile ukufunda ngaso sikhathi okay ndoyijonga lento yakhe ndiyiqondisise kahle mangifika kwabo kuyaqoqwa kahle kahle upakishwe impahla zani manje bayamuva kuyamuva andichanga kahle kahle ngalendlela kodwa upakishwe impahla zisemotweni sengifika ngibuza uba hayibo kuyiwapi niyamazi na untombazana hayi nyani kuthiwa uyaziwa ndimbuza uba ngwalana andithi hayi bathi anguye walapha ugane la kulomsi mina bengimazi engowapha yena uganiwe lapho uthola umphelezela umshiye khona kanti yena hayibo angihleki yazi angihleki so meqoqo yini leqoqwayo kahle kahle kucaba indoda yakhe andazi noba yakhe kwenye indawo noba kahle kahle kwenzekeni into zamalobolo sezaqhutywa zagqila okay sonke lesi sikhathi mina indoda iyandazi ngenkathi ndiloko ndimphelezela iyandazi seyithe ukhula kunaye nakumi seyithe ukhula iyandazi uba yenzela uba kahle kahle mna ndimgadele umfazi ngenkathi sisesikoleni abafazi wena uyasebenza kodwa awazi ukuthi uyasebenza la wena wazi ukuthi uyathandana la awuyazi le ndaba ukuthi ugadile usemsebenzini mina ngisemathandweni yona ingane lena ndithandana nayo izazidlala yona njengomuntu ogadweni nendoda iyazi ngami mna ndazi ukuthi unendoda eselotyeliwe lo muntu sezoshada noshada yo kwathi kwenzakalani mengifika lapho kuqoqa impahla ndabona nami mandisale sengene emotweni ndihamba nabo lapho wavele wangena khona nayishuda la nishuda khona lapho baya khona kahle abantu ndifuna uyobona kahle kahle ba inyani nalento kuthiwa iyenzeka kuthiwa uyashadwa ngapha umshado hayi ndafika ke nami zandi umotsha umshado ndafika ndayibona lento ndifuna uyibona ngoba ndaya ndisazi uyimake the time kade usungenile emotweni nahamba nonke semshadweni uye wabona yena ugela ukuthi wena ukhona la noma akabonanga kwasa akazi lutho nje ukuthi uke wafika akazi ukuthi uke waqala lapha ekhaya ubona nje isiphithiphithi and then jikijiki sengena emotweni nonke senihamba kahle kahle ngenkathi ndiqale lapha kuyo wayengekho yena ndiqonda uba wanibona because kwakusemshadweni wakhe sanganibona yena ndanisesiphithiphithini sabantu yonto ke hayi uqala lapho ndave ndaphuma emantombazaneni ngawancama and yaniphatha kakubi lonto wabuyela kuyena mhlambe usekuphelile ke isiphithiphithi mhlambe the following day mhlambe nje ngecall noma i-text usho ukuthi angibonile ngiqale kasibanibani ngagibela emotweni nabo saya kokwenu and then mesifika khona hawu kanti kubhizi la wena nomuntu wakho wena othi wena
kahle ndaya kuye lapha ahlala khona namfica nendoda yakhe lapho ngatshelwa kahle uba nendoda yakhe yanixelela yona uba hayi wena mfana ubungumfana nje onigadele umfazi wami bendiyazi yonke lento yakho Yo. ndabona akho nto Njani emva kalokho? nami akho nto ndizoyenza umdala Yes. indoda yakhe intombazana naye yatsho uba yayingandithanda yayidlala njengami. Mhlambe umuntu osekhaya oseke waqondana nokwenziwa ngalendlela okwenza ngakhona empilweni yakho ungathini kuyena? Okungenzeka ukuthi uzoyibona le video lo muntu. Yini ungayisho kuyena? Hayi into engayisho kuye mna kuba makaxole qha. Okay, move on. Avela move on ngoba into yongamove on nami affectile. Ndithe sendifikile la ndiqala ukuthandana namantombazana athile. Ndaba ngula muntu ofuna uyichecka yonke into, ndichecka ifoni yakhe. Ndiloko ndiyibuka kubo lonsiya kubo ngoba sendiyasaba ingane igcike seyicikeka ndimi ngoba mina ndingilolo kwasemveni kwami. Lokubheka nama insecurities. Yeah, uthando landehlula kumi manje Kuze kube manje awukho right. Hayi angikabikho right tu. So umuntu ozobuka le video la ekhaya athi naye vele ufuna umuntu uthini ngalokho? Umuntu onjani? Athi ufuna naye umuntu azoba naye because naye la ephuma khona ushayekile, so naye ufuna umuntu oshayeka njengaye bahlanganisa into yabo babe right. So ngamthatha lo muntu. Kunganyanzeleka uba siqale si-understandane, ngiqale ngazi kwanto ngaye, ngibe neshow ngaye, ndazi nemvelaphi yakhe. Ndingamthatha-ke ngibona uba naye ufanelekile uba athatheke. Sure. So usupholele enhlizweni noma cha? Angiphola enhlizweni ngoba kuzokuthatha isikhathi esingakanani uphola. Wena uma ulimele uba umuntu othatha isikhathi esingakanani ukuthi azayigwinye leyo nto adlule nje kuyona akhohlwe nje. Aqala impilo entsha nomunye umuntu kwenye indawo. Kuba-ke ukulimala bendidla ngokulinyazwa nje izinto ezincane nje into engatheni kodwa le andikayiboni iphuma kahle ingaphezu kwami ngoba mengiqala ukuhlangana nomuntu wesifazane vele ngikhumbule yonke lento ukuthi mandimxine bese emveni kwakhe ufuna ukwazi yonke into. Ufuna ukwazi yonke into. Mfethu. So kusuka manje kuyaphambili awunayo intombi and awukazoba nayo uzuphole kuyima mhlambe ngemva kweminyakana then mase usu-right usungangena kwi-relationship. Mhlawumbe ngingenza njalo kodwa mekhona obonakalayo ndimbonayo ndimthembileyo. Okay. Ndingathatha intombi. Ngiyabonga ukuthi uphumele obala yazi abantu besilisa ave bengafuni ukuyivuma ave bengafuni ukuvuma isibhaxo osebe baqondana naso kunalokho basigcina enhlizweni. Bafe uthola usi relationship umuntu angena kuyona uzongena kuyona namanxeba angakapholi angabhandishiwe ahleze etshela ukuthi hayi ngiyophola phambili but ngesimanga sokuthi ukwazile ukuthi ubuye uzohlala nami khuluma kusenhlizweni ngiyabonga kakhulu. Ngifise ngazi ukuthi ke umuntu ozomthola kube umuntu ongeke azadlale ngawe, kube umuntu ongeke aqambela amanga, kube umuntu nje osefocus ekuthenini ufuna impilo enhle nomuntu wakhe nibe nabantwana nandisa umndeni. Mbuka lapha ekhaya nezibonela nani ukuthi khambe kanjani and mina ngiyifisi lento leyo ngcono vele uyeke uma ukuthandana mekuthi kanti uyoqamba amanga la uyakhona because umuntu uyahetheka. Singabantu asifani khona lo muntu othi mehetheke namhlanje axole kusasa sekudlulile. Kube khona lo muntu ohetheke namhlanje kudlula iminyaka o40 uthola ukuthi akapholi. Uthola ukuthi mengene ethandweni lusha uzohetha nabanye abalandelayo. Ngesimanga sokuthi wena umqamela and isidingo singekho. Ngiyacela ukuthi ethandaneni kahle uma uzibona ukho ready for ukuthandana hlala ke ube single. Cela usungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, share ngiyithanda kakhulu. Bye. Kuthi uyintaba ihlangane kodwa abantu bayahlangana. Thina kwa Black Life Traditional Pharmacy sithi amanzi lapho akama khona ayophinda ame futhi ukuze ubuyise isithando sakho. Luqale phansi uthando lushisa amalanga. Faki order namhlanje uthole isikhafulo sokubuyisa umuntu wakho. Isithando seminyaka esikade saduka noma ngabe udokizolo. Ukuze ufake order shayela u062 219 7748. Thina
umsebenzi wethu ukudilivela wena mawufaka i-order makumba manomhlaba akukhathaliseki noma ukuphi. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika.